Cha sokhona umuntu ongijabulisayo phela mina ngithi okhona lapha. Angikuzwa Sibusiso uchaza ukuthini ngalokho? Sokhona umuntu ongijabulisayo. Ubhuti ngicela ungiyeka bandla, ngicela ungiyeka. Sifuna ukukhuluma nalo. Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Ungijwayela kambi wena? Uzama ukuthini kumina? Ungijwayela kambi wena? Ungijwayela kambi wena? Yes. Ukhuluma nami kanjani? Yes. Bhuti ngicela ungiyeka bandla nawe, ngicela ungiyeka, ngicela ungiyeka, ngicela ungiyeka wena. Baba follow lokhu ngiyakukhuza. Wesibusiso, Wesibusiso. Yehlisa umoya qala yehliseni umoya. Wesibusiso, Wesibusiso. Ubhuti wami bandla ngicela uyangibamba, ngicela uyangibamba. Wangijwayela nje kaphi? Ngiyangehliselwa umoya. Wena ehlisa umvese ngithi yimini indoda. Wesibusiso uthini kumina? Ngiyakondla ngiyagqokisa wena ngakufica itrunk wena uyifunde ngami. Uzama ukuthini kumina ungitshela ukuthi ngami bangicoma PVT mina. Ngicoma PVT. Yini wena PVT? Hayibo le wangicoma. Wena iboxer veza manje bavezele manje ukuthi le boxer lo igqokile uyithengele ubani? Ubani ujwayela omunye la? Ubani ujwayela omunye la? Uyafana uma madam. Ubani ujwayela omunye la? Lo hlelo silungisa umjolo masiphinda sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo. Yazi ukuthi lolu hlelo ulithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Hle sikucela njalo sikunxusa njalo meyabiqala ke-episode uthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare le channel. Sibheke 250k subscribers njengamanje and singathokoza kakhulu ukuthi wena ubingxenye yomndeni wethu as isikhule uhlelo silungisa umjolo. Nazo ke izinto ekumele uzenze njengamanje siyakubona ukusubscribe, siyakubona ukulike, siyakubona futhi ukushare yona le channel. Kodwa kubaleka kakhulu ukuthi wena mengabe uneyinkinga ezithinta umjolo sinte njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Email address oyisebenzisayo leyo ukuze ukwazi ukuthi ke izinkinga zakho uze nazo la mase sizokulungisela zona. Ngaphezulu kwaloko supporta phela i-channel yakho oyithandayo oyibukayo zonke izinsuku. Nangu thanks la pressa wona ukwazi ukuthi udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi ulekelele ngako i-channel yethu ukuthi ithola ama resources noma ikhulu ihambe phambili. Ngale kwaloko join the membership of this channel. Lokho kuzokulekelela ukuthi ukwazi ukubona izinhlelo zethu amanye abantu bengakakwazi ukuyibona. Mabe ngikhuluma ngeinhlelo zethu, sinezinhlelo lekhaya ibizwa ngokuthi awondli, sinezinhlelo lekhaya ibizwa ngokuthi abangani bethu, sinezinhlelo futhi lekhaya ibizwa ngokuthi abangani bethu nesilungisa umjolo. So mengabe nje ubuka zonke lezo zinhlelo uzokwazi ukuthi uyibuke exclusively abanye abantu bengakakwazi ukuthi bayibone. Did I say my name? Igama lami ngikudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ake sibone ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani, uzothini kuthina nanokuthi ihamba kanjani. Ongiphelezele sibangene. Sanibonani babukeli, igama lami uZodwa Khambule. Ngibhalele ishow lena usilungisa umjolo ngothando lokuthi ngifuna bangisize kwinkinga enginayo nomuntu wami. Mbukelo hlelo asilungisa umjolo masipinde futhi sikubingelele kwi-episode yanamhlanje. Njengenjwayelo uyazi ke mase sihlele kanje phansi suke sikhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo wepha. We invite you ukuthi uze la sikhulume nawe then emva kwaloko mase sithola isixazululo to whatever esuke kuhlupha ngaleso sikhathi. Uma ukuthi uyaqala ukubukela, igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mhlambe nawe futhi uyafisa ukuzithola ngelinye ilanga, sumelele i-email to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Eceleni kwami khona ubafo engihleli naye sokhuluma naye njengamanje just to find out ukuthi yena kungani la kwishow. Nakuthola nje ukuthi mase sikhulumile naye siyasithola isixazululo towards inkinga ezobe ikhona phakathi kwakhe. Mfowethu ngiyakubingelela ngikwamukele ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathokoza mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje. Ngilitholile igama lakho mfethu. But umbukeli obukayo njengamanje akanayo idea ukuthi sikhuluma nginobani. Obani lo sinayo namhlanje? Namhlanje uSibusiso stay. Sibusiso. Awu mabura mfethu. Ngiyajabula kakhulu mfethu ukuthi ngibe nawe sokhuluma indaba zesilungisa umjolo wakho. Bafo njengoba uzitholula mfethu uZodwa. Uthi impela khona into afuna neyilungisa. Mhlawumbe ngiqale ngokuthi umazi kanjani uZodwa? uZodwa umuntu engihlekisana naye futhi ngihlala naye. Niyahlekisana, nihlala ndawonye sho. Siyazwana siyathandana. Mfethu kulesikhathi mhlawumbe unayo uZodwa nihleli ndawonye, ungamchaza njengomuntu onjani? Umuntu onama-moods isikhathi esiningi. Ngoba kwesinye isikhathi umthola jabula, kwesinye isikhathi umthola angajabuli. So uyashintsha umuntu onenhliziyo encane ngasho kanjalo. Okay. Kodwa ke mfethu kulesikhathi nindawonye mhlambe uthando lukanjani ngokubuka nje kwakho, zikhona izinkinga eyende noma yonke into smooth ekhamba kahle? Hayi inkinga zikhona impela, zikhona impela.
Yeah. ngoba kwesinye nje isikhathi bangithi nje ngifuna ukuthi ngimjabulise sidlala inkonzo yasekamereni avela anqaba athi angiphindele lapho engivela khona ngithi mina sonke kulezi ndawo lapho ophuzwa khona and then mase ngibuya ngithi hayi asithi noma isitoshu 1 avela ngafuni so akukho mnandi ngempela uthando lwethu kukhona lezo inkinga nje una 3 months nje manje angasangishayisi so ubafo buyathinte angibuye ngiyabukhelela impela yeah ne ngiyabukhelela impela nje phinde ngibuye ngomjabulisa endlini hlala khona isikhathi esiningi nje sengihlalela khona la kuphuzwa khona mhlawumbe mfethu mengabe kuncisha ke ngoba ngiyezwe ukuthi so ihlalela ngapha ematshwaleni and endlini injabulo ayisekho so yanqisheka meyabe kuncisha mhlawumbe ukathini isizathu awuvela athi sengiphuza kakhulu uthi sengilala kubona kanti vele uqinisile sengiphuza kakhulu kodwa buyakhala athi nenkonzo yasekamera mase ngifile sengiphuzile angabe ngisamjabulisa yena ngithi mina kanjani ngoba phela ngiyabuya mina vele ngidakiwe kodwa ngiyabuya ngiyenze inkonzo yasekamereni naye kodwa yena athi angisathokozi ngalendlela le bengenza ngayo before ngingaquli kakhulu etshwaleni kodwa ke isizathu sami sokuthi ngizicula khona kakhulu etshwaleni ukuthi manje yena umuntu o right kunami empilweni usebenza kangcono kunami so njengoba sebenza kangcono mina umsebenzi yabheda so yena unayo yonke into ahlahle kufanele ukuthi mina ngidependent kuyena so vele unesinalokho kulwa nje lokho sibange nalokho ukuthi ngihamba kuyophuza without permission yakhe and into eningi ngenzela uyena mfethu njengoba ula uthintileni ngoba ngikubuka bafo ungathi impela uphuma kubona hayi ngingathi ukushaya amabili ngiyathi ukushaya amabili impela nje akwenzeki ingashayi so zonke sengiphilela lokho uzongithola injabulo ngoba ngisajabule naye I know mfethu kodwa ke in future mhlambe usayimisela ukuba naye uzodwa noma cha you can call it a quit anytime soon hayi khona ngisayimisela ukuba naye usayimisela ukuba naye kuphela lezi xaxa esinazo lokuxabana kwethu but mina ngiyathanda ukuthi nje siqhubeke sihlathane ngoba sihlathane kamnandi phela ukuthi siyaxabana yeah ne sibanga lokuthi ngiyaphuza okay mfethu namhlanje ukubizelela kwishow ngoba efuna ukuthi nilungise izinto umlindele ukumbona uzomlalela mengabe nikhuluma umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kwena ngeke ngibe nankinga nalokho ngikangijabulisa kakhulu ngoba vele mhlambe manje uzokwazi ukuthi akhulume kangcono ngoba masendlini asakwazi nokukhuluma sonke isikhathi sikhuluma lo 5 minutes useyangiziba usekwatile mhlambe la uzokagonyuluke-ke mhlambe achaze okunye engakwazi yeah ne so ngajabula ukuba uyabona ukuthi bekubalekile ukuthi abhale kwishow ngoba manje ungathi nizogonyuluka nobabili ngathi uyayazi into ayibhalele kwishow naye ngiyacabanga ukuthi lento ayibhalele kwishow into ecommon nalo ekhulumayo so nizothola isikhathi sokuthi nigonyuluke nobabili ngoba meyabe nisendlini ngathi niyaqabana kuphela ningalungisi ngisathi sithola isikhathi sokuxazulula kahle izinto masendlini ngiyakuthola mfethu njengoba-ke uyabona mfethu khona abantu esisebenzisana nabo okuyibona bazokwenza isiqiniseko sokuthi ni-safe nikhuluma kahle yonke into ihamba kahle ithimba lethu lizohamba lomlando umbali limbekela sengithi umbali uzodwa rada limbeke la mengabe selimbekile-ke la eduze sobe sesikhuluma naye sizwe ukuthi-ke yini la afuna ukuyikhuluma nawe usukwini lanamhlanje mfethu hayi akulankinga kakhulu ngiyathokoza njengoba ubona-ke mbukeli uMabura uredi ukuthi eze uzodwa wakhe ukuthi ufuna ukuthini kuyena then mengabe sebekhulumile sokwenza isiqiniseko sokuthi-ke isixazululo siba khona mekumele sifake itswayi esilondeni solifaka kodwa phela kancane khumbula le khaya asilwi siyalungisa ke siphelezele ithimba lihambe lesilandela uba usisi limbeke la mase siyakwazi ukuthi sithole ukuthi uze ngani namhlanje kwishow yethu Makamboli kunjani? Ngiyaphila bhuti manjani? I know ngiyaphila dadewethu ngiyajabula kakhulu ukuthi ungathi njengokubhala kwishow kodwa-ke uphinde ufike uzokhuluma nomuntu wakho njengesicelo sakho-ke mama sikulethele nangu usekhona and sengike ngakhuluma naye but-ke just ukubhalansisa nje i-theory ngathanda ukuthi ngikhulume mhlambe nanawe before ngikhulume nobawu-2 uSibu uveza ukuthi nihlala ndawonye niyathandana yonke into ihamba kahle futhi but the thing is umuntu othela kakhulu la otshwaleni so ubone ngathi uthi yona mhlawumbe into yenza ukuthi nigcine nixabana leyo because ugcine ngasakunika isikhathi sakho yebo bhuti wami uqinisile lokho akushoyo ingakho ngize ngabhalela usilungisa umjolo ngoba ngifuna usizo lenu ukuthi ngisilekelele kule nkinga esibhekene nayo ekamereni okay uSibusiso umuntu abangani notshwala
uthanda ubumnandi okudlula umndeni wakhe. Sesinesikhathi eside sihlala ndawonye, sihlala sobabili as i-couple. But lately usengishintshela uSibusiswa, umuntu engingasamazi nje ukuthi uyinhlobonye yomuntu, uhambe ekseni, methanda uyabuya mhlawumbe ayobuya ey'ntatha. Ngingasho nje bhuti wami, ngikubeke obala ukuthi uSibusiswa uwumuntu nje isidakwa. Uma ufuna uku-understanda lo muntu ekuthiwa isidakwa, umuntu nje ofana noSibusiswa. Akasangihloniphi ngale ndlela wayengihlonipha ngayo. Ingakho ngize ngafikelela kulesi nqumo lesi engikusona njengamanje ukuthi angibhalele ka silungisa umjolo, mhlambe bona banganayo indlela yokuthi basisize kule nkinga esibhekene nayo, ngoba nje mbuke manje, mbuke nawe uyayibonela nje udakiwe kuyimanje sikhuluma. Kodwa bakithi angidakiwe nje. Udakiwe Sibusiswa nawe uyayibona. Ngishaya amabili. Angidakiwe ushaya amabili. Ushaya amabili bese ngekho sizwa ngawe, ushaya amabili bese ngekho thina. Bese ngekho thina ushaya lawa amabili. Ya kodwa phela nami indlela angithi ngithola ngayo injabulo. Ngithola ngayo injabulo. Uthola injabulo. Shuthi mina ngikujabulisa ekhaya, ujabule ekhaya, kukho ukujabula. I-DStv siyayikhokhela, yonke into ikhona, yini oyifunayo? Wena unamamuthi, mina ngisakwazi umuntu ejabule. Namamuthi mangifika ngithi ngizokhuluma nawe, wena vele nje uthatha ungibhekisele, uba nenhliziyo encane. Mangithi ngicela imoto yakho uhamba ngayo, uyangibalisa usisikhathi awunginiki imoto. Wesibusiswa ngizokwenza njani mina? Ngizokwenza njani wena? Awunginikeza isikhathi sami. Awusanginikeza isikhathi sami. Imoto yami uhambe naye nabangani bakho. Uyakhumbula kokunye ukuthi imoto ozoyishayisa wena? Mina ngicathile endlini ngizosevisa obani wena uma uhamba nabangani bakho kuyosekuseni. Ngisangakwazi ukudrayiva kahle ngilazi. Ubani ozonginaka mina nginikeza isikhathi sami? Enza umsebenzi wendoda la endlini isikhathi wena uhambile namadoda. Cha mina ngithi songizoza vele ebusuku. Uzoza nini? Ebusuku. Sibusiswa uyakwazi ukungabuyi wena? So ngizumekile phela etshwaleni. Uyazumeka vele. Buye ngibuye kodwa. Ninembhede nina ematshwaleni? Hayi phela ngeke ngikutshela usuke ngenzani. Ngeke ngikutshela. Uchaza ukuthini ngalokho? Cha sokhona umuntu ongijabulisayo phela mina ngithi okhona lapha. Angikuzwa Sibusiswa uchaza ukuthini ngalokho? Sokhona umuntu ongijabulisayo. Bhuti wami ucela ungiyeka bandla, ucela ungiyeka. Ngifuna ukukhuluma nalo. Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Ungijwayela kambi wena? Uzama ukuthini kumina? Ngakhuluma nami kanjani? Ungijwayela kambi wena? Ungijwayela kambi wena? Yes. Ukhuluma nami kanjani? Yes. Bhuti wami ucela ungiyeka bandla nawe, ngicela ungiyeka, ucela ungiyeka, ucela ungiyeka wena. Bafo lokhu ngikukhuza. Ngiyacela. Wesibusiswa, Wesibusiswa. Yehlisa umoya qala, yehliseni umoya. Wesibusiswa, Wesibusiswa. Ubhuti wami bandla ngicela uyangibamba, ngicela uyangibamba. Angijwayele nje kabi. Ngeke ngehliselwa umoya. Wena ehlisa umphese ngithi yimini indoda. Wesibusiswa uthini kumina? Ngiyakondla ngiyagqokisa wena ngakufica inhlanzi wena ifunde ngami. Uzama ukuthini kumina uma ngitshela ukuthi ngami? Bangichoma PVT mina. Bangichoma PVT. Yini wena PVT? Hayibo, le wangithola. Wena ibox veze manje bavezele manje ukuthi le box lo igqokile uyithengele ubani? Ubani ujwayele omunye la? Ubani ujwayele omunye la? Uyafana uba madam. Ubani ujwayele omunye la? Wesibusiswa, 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 Wesibusiswa. Uyangijwayela lo. Lo muntu le ngiyamonda. Udla mina, ugqoka mina. Ukhumulele ingubo zami. Ngijwayela kambi wena. Ukhumulele ingubo zami, ngijwayela kambi. Cela ungikhumulele ingubo zami. Cela ungikhumulele ingubo zami wena. Ngikhumulele ingubo zami. Hey, ungijwayela kambi, ungijwayela kambi. Ungijwayela kambi lo. Wena ungijwayela kambi. Ungijwayela kambi wena. Ungijwayela kambi. Umunya unyamina wena. Manje uzotshena mina lokho ukuthi khona abantu abakujabulisayo ematshwaleni. Khona abantu abakujabulisayo wena ematshwaleni. Uyethoyilethi ngami. Umuhlu nje yimina. Labo abakujabulisayo kodwa. Khona lapha nakhona uyazi ukuthi kunomuntu wamehlala na endlini. Ungazi ungitshela ukuthi khona abantu abakujabulisayo wena Sibusiswa wama-noodles lawo esikaftina. Lawo esikaftina hayi nawe microwave. Funa ngahlambuluka mina kwena. Ungazi ungitshela lokho. Wena inkonzo ngithi mina mangifuna nenkonzo yasekamereni ngithi ngifuna uqosho 1 ebusuku kwesinye isikhathi awunginiki. Uthi ngihamba ngonikwa laba. Ngivuke ngo4 mina. Ngivuke ngo4 mina ngivukela wena. Unuka utshwala pho. Wena usuqanile ungafuna ukuthi ngikudavaze ebusukwini. Sibusiswa ngoba vele kuyefana awungenelisi, awungenelisi. Umsebenzini ubuya sikhathini. Wona singindlela udlani. Udlani Sibusiswa. Anginendaba ukuthi ngidlani. Ngidla ukudla Sibusiswa. Nami ngiyathenga. Ubani okhokha ama-bills la ekhaya? Wena uyathenga nami ngiyathenga. Ungangitshela ukuthi u500 uyathenga? Yini engiyithola ngo500 ungitshela? Hayi wena kanti ahlathi ufuna ukusolva noma ufuna ukulwa la? Ufuna ukulwa nami noma uzosolva? Ungizwile mina ngithi khona abantu abangijabulisayo noma ngoba wena uqeda ngitshena manje ukuthi uney'febe ezikujabulisayo ematshwaleni? Uyedwa ngiyahlambuluka nje. Uhlambulukela ba mina? Ya, kodwa futhi ungakhombi. Lalela, ngizokukhomba futhi ngisazokukhomba. Ungijwayela kambi wena, ngisazokukhomba. Ungijwayela kambi wena. Ungijwayela kambi wena. Ungijwayela kambi wena. Ubani kumele acasuke lana? Ubani kumele acasuke phakathi kwami nawe? Ubani kumele acasuke phakathi kwami nawe? Wena la. Ubani ekumele acasuke? Angihlanye. Ngakutshela baba.
Hayi bafana sengolalela wena ukuthi ngiyakuhlonipha. Ngoba ngihlonipha. Uhloniphani wena iphara leli hloniphani. Yekani lento le. Wenza lento ucathi uzoyenza wena. Yenza lento ucathi uzoyenza wena. Lawo bafana ukungibamba bafu. Nambe awuyangibamba kanje. Yenza lento ejeni ukuthi uzoyenza wena. Ayingisabi manje kusibamba ngisiphethe. Ngiyantshela sazobona phela. Yini uzobona kahle ukusabisa wena. Kahle ukusabisa. Uyangisuka yabona. Uyambona ukuthi ngisuka wena mfethu. Sadlala wena manje. Ujwayela kabi wena. Yini uyikhuluma kahle nami? Yini uyikhuluma kahle nami wena? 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 Yini uyikhuluma kahle nami? Ujwayela kabi wena manje. Ngoba funa ungidusha manje. Ujwayela kabi. Hawu, yabona ngiyabona umuntu ongiyisa kanjani. Kanjani lo muntu. Wena ngizoboshala wena mina. Ngizoboshala wena utshela. Cabanga ngoba uzothi ungena ngala nami ngibe ngena ngala. Hawu. Nayi injabo. Ivari yokunuka yini? Ivari yamasimba le. Sengenzela umoya wakho ngoba umoya wakho right. Ngoba fawuna nawe lokho ngithinta. Uyongithinta. Uzomenzani mekuthinta? Uzomenzani mekuthinta? Yini ozoyenza? Ngiyenza noma yini phela. Yini noma yini? Awungazosabisa wena. Nepipe ntwamini. Abantwana ubhaleleleni la. Hayi ubabhaleleni uthi bazoxaza. Bengifuna bazosisiza bengingazi ukuthi kahle. Bengingazi ukuthi ngisesithembeni. Bengingazi ukuthi ngisesithembeni mina la. Okay. Ngicela nehlisa umoya. Angithi njengoba nila solungisa i-relationship yethu asisele ukuzola. Hayi kodwa manje indlela ekwenzeka ngayo ngeke. Ngicela ungilalele ba. Ngiyanicela bafethu. Ngicela nehlisa umoya. Yes sis. Yeah. Ni right manje nobabili. Yeah, ni right. Ni right. Right. Okay. Ngiyamahalela kodwa noma ngathi nje umuntu ufake isibhakele esizodwa mhlawumbe ngizoba right. Ukuzame. Tshela ukuzame phela. Zama khona uzoba wena ubhalela uthi uzosolve uthando. Manje bengazi mina ukuthi into ihlalela ematshwaleni yini. Bengiyazi mina into ihlalela ematshwaleni ukuthi mina uthengile under. Ngikuthengelani? Sibusiswa ngikuthengelani? Ngitshela ngiphula imoto yakho futhi mina. Ngikuthengelani Sibusiswa? Hayi kahle wena uyiphathe. Wena uma uflash i-toilet uflasha ngami. Ngimini indoda eqinile. Yini etshengisayo ukuthi uyindoda? Le relationship yini etshengisayo ukuthi uyindoda? Yonke into. Usocansini uyahluleka ekamereni wena. Hayibo. Uyahluleka ekamereni. Mina ngiyahluleka ekamereni. Uyahluleka Sibusiswa. Ufuna uprove manje lokho. Uzongiprovela yini? Manje lokho. Uhlulekile athi sagcina nini kwenza inkonzo yasekamereni. Sagcina nini? Mana sagcina nini? And the time ngihamba ngisetshwaleni ngiyarelieve stress sami serelieve. Ngihamba nabangani bami ngirelieve stress ngoba wena usungiphatha stress angisawuza ukukhuleka mina. Stress sale sengiphathisa sona. Uphatha stress uyangibalisela into yakho yenza yonke into uyashayitha. Yini wena ungabe indoda wenze lokho engikwenzayo ke mawukuthi ngiyakubalisela ukuthi kwalo. Usebenza ka trust state mina ngisebenza ka trust state. Manje lokho kusho ukuthini? Manje amanye amadoda ayazama la ngaphandle. La amanye amadoda ayazama leminyango wena yini oyenzayo? Yini oyenzayo wena? Drive Uber mina. Angidrive Uber. Wanjena ngabo 500 bosuku obuya nabo. Phela sometimes kuyasebenza sometimes akusebenzeki. Butwami, ngicela ungibuka. Usizongitshena ngo500, u500 uzongenzelani? Nazo ubusungicasula wena. Ucasula yimina wena. Yebo ngicasula vele. Casula yimina. Ngicasula. Kanti manje yiko ngihlezi ngiphuza. Mina ngabe ngihlezi ngiphuza. Butwami, mina hlezi ngiphuza ngenziwa uyena. Mina ngithanda ukuphuza kwangempela. Mase ngihlezi ngisetshwala sometimes ngilale khona, sometimes ngigcina izinto ezirong. Kahle kahle akuyona intention yami leyo. Intention yami ngiyathanda ukuthi mina sihlale naye sinozani sihlale kahle kamnandi endini. Yena aphesa aqale inkinga zakhe lezi ukuthi angasafuni ukungilalela aphakame. So wena bafo usho ukuthi isikhathi esiningi uspend utshwaleni manje. Mina sengihlala etshwaleni manje. Uthela kakhulu manje nyongo. Yebo. Awusahe enkomeni ngoba. Angisavele ngathi senkomeni ukuthi mangifike usinsikhathi angicisha athi u4. Manje yabo lezo zinto zonke lezo zangikhathaza boye. Dadewethu. Hayi. Umabura la uveza ukuthi unje ingenxa yakho. Wena omenze waze waba isidakwa. Yeah. Njobe isidakwa nje wena. Awumthathe notice awumbona ukuthi yini kuyimanje you just proved ukuthi awumthathe notice ngoba umtshela ukuthi 500 imali encane wayephandile walingizama mina yabo so uthi wena umsebenzi wakho ukwenze wayibona ungcono kunaye wazi wahluleka ngisho ukuhlonipha i-relationship yenu so manje ingako kahle ke bhuti wami ngikhathe nje uzolungisa la noma uzothatha iside like ngizama ukulungisa yini ozama ukuyilungisa ngoba manje ngendlela engibona ngayo uthatha iside like ungitshena ukuthi mina ngimtshena ukuthi imali wena u500 ungenzani kwena yini oyibona ngo500 ongayenza angikhulumi nawe thola angikhulumi nawe ngikhuluma nobhuti angikhulumi nawe ngizokukhomba ngicela nehlisa angikhulumi nawe ngikhuluma nobhuti kodwa ungangikhumbi Imina ebhalele nina nganibiza ukuthi uzanizosisiza manje usuthatha iside like no sidadewethu ngicela ungizwe ngisathatha ama points ashiwe ubafo ngiseza kuwena ngani
So izinto ey'shiwo ubafu lezo ukuthi akekho happy ngazo kwi-relationship. Nawe uyibalile izinto ongekho happy ngazo kade nixabana. Ukuthi akasakwanelisi angani ukushiya wedwa endlini isikhathi esiningi. Kuningi okushilo. Yonke le nto kumele ilunga ngani. Mfethu ukudla kwakho lokho kumele umhlabe lo muntu mfethu umuntu wakho lo. Ngiyami vele mdava zento unenkomo emnandi vele nami ile nto engihlalisile futhi kuyena futhi. Ngoba inkomo yakhe imnandi. Yayazi inkomo emnandi. Ngiyenza yonke into imnandi inkomo yakhe. Kodwa unenyanga ezintathu wayicimba. Nenyanga ezintathu kade ngaqina mina. Exactly. Uma ucabanga lo 3 months yeke imnandela abantu. Uma ucabanga lo 3 months imnandela abantu. Waganga phela nawe. Siyaphathiwa phela nami ngoba phela sengikwatile ngizonze njani. Nani ngikwatile. Osibusiso wena ungiboni yezwa. Ngiyakubona. Uyacabanga ama colleagues wami umndeni wami umuzwa lento le oqeda kuyisho njengamanje ukuthi wena unabantu olala nabo ematshwaleni uzongibuyela nezifo ngaphandle uzoyithela la kumina. Ngizama kuba loyal nakhona ngisakhombisa ukuthi ngiyathanda. Because if ever lo muntu wakho ematshwaleni uyayisebenzisa i-protection naye. Ngiyayisebenzisa i-protection. Ngiyayisebenzisa. Indaba ngakaze ngamakhondom hlezi ngwaphethe vele. Indaba ngakaze ngwabona. Oh phela ngiyofihla ngiwashiya kwamngane wami uJames. Ahlala umngane wami uJames ngiwashiya khona. Ngamanje ngivamisa ukuhamba nazo. Shuthi mina kubangani bakho ngiyislima nje islima esiprovidayo kuphela. Ngiyaziwa na abangani bakho ukuthi ngiyislima seni mina. But nabo abathandi ngiyaziwa na abangani bakho ukuthi ngiyislima seni. Mase bona abathandi lento bakabayishani. Usibusisa ngikuhlukumeza kanjani ngigqokisa ngikondla uhambe ngemoto yami. Yini ngikuhlukumeza lokho? Akhona ukungibalisela. Uyangibalisela. Ngize ngikubalisele ngoba kwenze njani izinto mina wangicitseni ngize ngikubalisele ngoba kwenze njani angani wena usuyafeyila as a man of the head ngiphuthwa mina ngiyazi uphuthwa true wena Jehova ngilingiwe lana hayibo hayi ngilingiwe lana ngezwe futhi basemsebenzini wakho wena khona umuntu osozwana naye osohlekisana naye emsebenzini wakho ngakubuza ngathi ubani umuntu ngoba bahlezi banibona ngelunch nina senihlezi nihamba niba u2 nomuntu wesilisa lalela sibusiso ungazongicasula wesibusiso ungazongicasula ngithi musongikhomba athi ngiyamsaba lo athi ngiyamsaba lo ungazongicasula wena ungazongicasula wena phela kanjani ungazongicasula musongikhomba ungazongicasula wakhomba yabona nami sengahlala sengenzela wena ngoba manje mfethu uyazama ukuthi umehlisa umoya manje nakafuna uunderstand ungijwayela kabi ungijwayela kabi hayi ukuthi ngifuna asho ukuthi ubani lo muntu ahlezi aphuma naye ngelantshi emsebenzini ngoba sengizwile awuzongibuza leyo imini olethe wena la awuzongibuza lo namhlanje nami ngitshelile awuzongibuza lo imini olethe wena la ukuthi ubunenkinga ofuna ukuyibuza kumina ubuzongibuza hayi njengamanje ukuthi isikhathi phela ngisasithona nawe sokukhuluma nje endlini that's why angisasithona so nami ubani ongasenza isikhathi wena mangiletha nje ubani ongasenza isikhathi phakathi kwami nawe ubani ongasenza isikhathi phakathi kwami nawe ukuthi hayi into yethu izolunga ubani ongasenza isikhathi phakathi kwami nawe manje awusasenza wasenza before manje awusasenzi angani wena uhambe kuseni ubuye intatha so sengidakiwe phela sengidakiwe manje mina kumele ngenze njani ngalo ufuna ubekezele comply kumele ngibekezele comply start unaso nesingisi lento yakho unaso nesingisi akekho umuntu perfect angithi ungathi lesingisi sakho ke singakuthengela izinto zokugqoka sikuthengele ukudla sikuthengele imoto Sibusiso ngiyakondla Sibusiso ungijwayela kambi lo uzama ukhahlela ba wena ukhahlela ba uzokhahlela wena uzoboshela wena ngasizibizethe kubo ukhahlela bani wena ukhahlela ba wena uzokushaya nawo kamuvimba wena wabe uyibounce manje uzolokhu uza kumina wena usigora sakhe ayodibana bro wami wena usumjwayela amasimba ungazomsabisa uzodibana kephi ngiyakutshela uyabona amasimba yilawo wakhiphe toilet umususuthi ukudla engithengela kona yiwona amasimba lawo yiwona amasimba lawo yiwona amasimba uzokushaya wena yes wena ubambelani bro wami lokhu ngibamba ubambelani Musulokana ungixoxela ukuthi uzongishaya ngizothi manje abasinikeza u2 minutes siphumelele eceleni ngicela ungihloniphe njengendoda yakho yazi ngihloniphe njengendoda yami ngicela uprovide njengendoda yami ngizokwenza lokho musu ungijaya ngo500 ngithi ngizozama ngo500 ngitshela ukuthi uzoprovide ngo500 amandla menginawo nje manje ngenze njani baba amandla menginawo payslip mina wangitshela ngo500 ukhona payslip lapha uphi ngihlangana mina nalokho athi yabona njengoba ukhuluma nawe ungimele wakhona lokho yabona nje manje mina funa ngabe ngimile hawu bazongitshela mani wena yes hawu ngidini umuntu
Hawu, kanti unjani wena? Uyangijwayela Kanti wena. unjani? Uyangijwayela Yabona nje wena. into engizosuke ngiyenza. Uyangijwayela wena. Uzokwenza into ebuhlungu kabi. Uyangijwayela wena. Bafethu. Uyangijwayela Into impela. solve inkinga nje. Okay, asile ukuzolwa la solungisa bafethu. Pho kanjani enza nje? Ngiyacela. Uyangijwayela Yabo wena. manje senilwe kanela. Ngicela sihlale phansi sikhulume sixoxe njengabantu abadala. Kodwa Bafethu, izinto engekho happy ngazo. Umama akakunikeza isikhathi, akakuhloniphi and uyangibalela izinto. Uyakubalela Amakenza izinto uyasho ukuthi wena Uyakubalela. ngikwenzela ukwenze ukuthi Mama. ile nto lengayifuni. awukho happy ngokuthi akakunikeza isikhathi. Ikupho okunye ongekho happy ngakho. Ngijwayela. Akaku-appreciate lo muntu lo. Ngiqale ekuqaleni bhuti wami. Okay. Usibusiso akanaso isikhathi somndeni wakhe. Usibusiso uyehluleka ukwenza imisebenzi yenziwa amanye amadoda. Angazi noma kumele ngize ngilibeke ngembaba yini. Yeah. Hayi. Sazi. Ngumuphi lo msebenzi wenziwa amadoda engihlomele ongihlula ukuwenza mina? Ngimuphi lo msebenzi? Usibusiso Ngimuphi lo msebenzi? sagcina nini thina ukututsa thina sobabili? Ungengekho nje. Sagcina nini ukututsa thina sobabili? Ngani yabona ke manje ngizokhipha ezinye izinto. Skip. Vibrator letho phansi kombhede, vibrator lekuthola ngaphansi. Kwakumele ngenze njani? Kwakumele ngenze njani? Engabe uyabonga uyislima ngempela somuntu wesilisa wena. Uyislima. Enye nto ibizojabula ifica. Vibrator, ibafo, vibrator uyisaze engaka. Yazi. Mina nginento engaka. Yona vibrator ingaka. Imina yini ngathi banepipa elincane. Man imina engadala ngathi banepipa elincane ngoba phela vibrator nje. wangijwayela kabi wena. Ningakho mangena nami kuba sometimes ngathi ngena vele edamini but ngeke ngathi ngasho ukuthi mnandi ngoba khona ungena ungena edamini uyazengijwayela wena. Uyazengijwayela ungibanisa nabantu. Ungena kumina ungena edamini wena. Ungena kumina ungena edamini. Idamu leli likwenzayo wena. Hayi. Wena nje ngijwayela wena. Vibrator. Oyithenga vibrator. Wangitshela ukuthi oyithenga vibrator. Oh, into engithengisa vibrate awunaso isikhathi sami wena. Ngiyakuzwa lokho. Hlale ematshwaleni. Ubuye ekseni ngo4. Ya. Mina ngo5 kumele ngivuke ngilungisele emsebenzini. Kumele ngenze njani ebusuku? Imali. Wena wazi uyikopa wena. Ngizoze ngiyikopa nginayo indoda mina. Anginayo indoda mina. Umuntu akhona abantu engibayekile mina ngibayekela wena. Kwakhe ngabe uyikopa phela angibhekele ayikopa bathi asuka nginishile vele. Uyangincisha. Manje kuyafaka vibrator izinto ekumele uyikhulume phambi kwabantu lezo. Izinto ekumele uyikhulume phambi kwabantu lezo. Izinto ekumele uyikhulume phambi kwabantu lezo. Mfethu manje wena ukhetha utshwala over this. Mina phela manje ngiyasho ukuthi ngingavuma manje ngibafo. Uyahamba uye ematshwaleni. Umuntu wakho udliwe ivibrator cabanga. Mina lesikhathi bengazi. Ngithole ngamuva ukuthi awunansi kune vibrator kanti. Cabanga sekuna 2 weeks. Ngize ngiskwithe-ke kuyona njengoba ngakaze ngiskwithe kuwena. Ngiyaskwitha kuyona. Wenzani? Ngiyaskwitha kuyona. Ngiyaskwitha kuyona. Usebenzisa yona nje. Ucabanga ivibrator yamanje. Wena ngikaze ngiskwithe kuwena. Wena ngizokushaya wena yazi. Umuntu bafesa. Isibindi. Why abe nesibindi bo? Why abe nesibindi? Ngicela uhlale phansi. Nangumuntu bo. Ngiyangijwayela ngempela. Yabo bafana. Ngicela siyisave singamadoda. Yangijwayela ngempela. Ngicela siyisave singamadoda. Maningi amahlazo azovela la. So instead of ukuthi siveze wona ngicela silungiseni bafethu. Hayi. Yabo. Sekuvela yabo manje sekuvela ukuthini? Hawu. Lokho kuvela kancane. Akuzona izinto engifuna ukuzazi lezo. Mina izinto engifuna nilungise kulento enithi nina iyanixaka. Yabo. But yena phela afuna naye ahloniphe yabo ukuze nami engazophanyelwa uma ngigcina sengiveza ezinye izinto. If yena uyangihlonipha ke manje abe calm noma yabo abe calm nje angihloniphe just once and then nami ngingakwazi ukuthi mina willing for change. Yeah, because angeke ngikwazi ukuthi ngiguquke still asenza kanje i-disrespect le. Okay. Ngiqaleni nongakuhloniphi wena. Mina ngaqala the day ungibalisele. Yabo the day ungibalisela ke. Kwakumele ngenze njani? Lapho ngoba uyangibalisela ngoba umuntu othanda. Kwakumele ngenze njani? Why ungibalisela? Noma kusudini Usibusiso kangakulimaza imoto wena. Usungibalisela mina. Kangakulimaza imoto. Ngikhandana nemoto. Akutshela singilelenasi nje. Akuthatha ngidrive ngelenasi mina. Manje mina kumele ngihleke ngithi hayi kumnandi. Angingambaliseli ubabazi. Yima ngomuntu wakhe ingoba sesihlala isino 3 years now. 3 years. Sibena nawo ndawo 3 years sihlala. Kusho ukuthini lo nyaka nje usiqala ukusilwisa bhuti wami. Uyabona iqala kwalonyaka. Le nkingi iqala maqala lo yabona unyaka lo njengoba uqala ngoJanuary. Yoqala ngoJanuary washintsha idayena. Kule minyaka ewu2 lendlule behlala ngamnandi kabi. Behlala nje ngamnandi kabi. Okay, all right. Mhlambe angenze kanje. Dadewethu yini ofuna usibusisa ichange ashintshe noma azenze ngokwakho kwe relationship? Akangi appreciate usibusiso. Akangazi usibusiso ukuthi ngiwumuntu wesifazane nginama needs. Angaze ngiyothenga overbraid
ngeshwa lakhe wamabo owodwa unesibindi sokukhuluma i-vibrate. nginabo Ngifundele size lo gama. abahlukene lapha abawu3 ngeshwa yena wabonwa yena Bheka baba usazi abo-3 abo-3 na wesibusiso angikhulumi nawe ngikhuluma nobhuti ubuka usuze wabulala isihlalo idrama engenasidingo idrama engenasidingo yonke lo oyidalayo imkhuba yakho idrama yonke lo oyidalayo imkhuba yakho idrama yonke lo oyidalayo imkhuba yakho kanjalo baba sifile manje isihlalo mfethu kusho ukuthi ulaka lakho ulikhiphele esihlalweni hayi uye nje i-bounce lakho nali i-bounce lathatha lingibeka phansi ngizonze njani hayi no i-bounce lingibeka phansi hlala khona la mfethu hayi yabo yabonga mfethu noma ubungamnikezanga kade isihlalo lo ujwayele ujwayele ukuma ematshaleni uyezwa namanje futhi uthini ujwayele yini ukuma ematshaleni ufuna ukulungisa awujwayele yini ukuma ematshaleni awujwayele yini ukuma ematshaleni usumelani uyabona ukuthi isihlalo sesifile indaba yakho okay alright sizama ukulungisa umjolo la bafethu wenu sizama ukulungisa umjolo wenu bafethu manje kodwa phela naye manje akazama kuphela ukuzehlisa sikhulume kahle because manje nami into engikhuphula umoya angitshengisa inhlonipho uyangidisrespect ngendlela enza ngayo and then into engeke ngizoyi-tolerate mina leyo angivumeli ngempela leyo awudawa sibusiso angifuni hayi awudawa wena ngilala kubona vele ngifuna okay ukuphila ipipi lakho liyavuka wena mudakile liyavuka uncisha wena uthi ngivusa uqambelana mangoba into eyenza ngize ngikuncishe mina ngikuvusa ngo4 ungivusa ngo4 wena wafika okay ngavuma okokuqala sathi siyazama wathi usuqala uthi uya perform navesane lawo nawe sulala phezulu kwami kwaze kwaphoqeleka ukuthi angikususe ngamandla ngoba sekumele ngivuke ngemsebenzini uyabona lapho ke ngine time ke sengibeka mina ucoshwani le vele ngabe sengicoshile u1 ingakho ngasesikhathele utami yamazwa ngiyakuhlambulukela ufika kumina uza kumina uzolala nami ngiyakuhlambulukela nje ufika kumina uza kumina uzolala nami uzijela kumina ungezi ngasondile zoze umshaya ukarateka unokarateka ngizoshaya nalowo karate wakho uzobona ngiyanicela phela ubona i-vibrator la cabanga ngoba ingenza kangcono kunawe and ngiyasikwitha kuyona wena ngisho nokuchama kumele ngichame kwirawundi yesithathu kumele ngichame kwirawundi yesithathu uyahluleka nokungichamisa ungazozenza indoda ngami wena la ungazozenza indoda ngami wena la siyathandana unenkani kanje lo ngimbekezelele bengitshela ukuthi sofika lana silungise iy'nkinga azehlise atshengise ubuntu but lo muntu lo akaliboni iphutha lakhe khona konke lo uzozehlisa uma kwenze njani mina nginemali Sibusiso awukwazi ukungitshela ukuthi angizehlise nginemali mina ney'mali zami mina angikhona ukuzehlisa ngizehlisela wena driver uyini wena uyini wena nami ngakasebenzi nokusebenza nami athana nawe ungakasebenzi ukusebenza manje kusho ukuthini lokho manje kusho ukuthini lokho ngiyasebenza manje ney'mali zami indaba vele zakhe imali kodwa uthando luhamba lodwa bese ungitshela ukuthi angizehlise uJehova engibeke phezulu kodwa ngizehlise Stefana nawe ngizehlise Stefana nawe umshaya ukalateka wangisabisa ukarate wawenze ukarate wasixoxela inganekwane wena inganekwane futhi wami uzama ukuzenza ihit nayo ufuna nimbone ukuthi uyindoda abantu wawenze kuphi uyakwazi ukukhuluma nami kahle wawenze kuphi lo karate ungazosabisa wena ngenyoka efwini hawu nazi izibi zethe kubo hayibo imile izibi zethe kubo wena uyazibona ukuthi unjani umuntu wesifazane lo cha phela kodwa uyazibona ukuthi unjani Wesibusiso uyazibona kodwa ukuthi unjani vele nje uyazibona nje Zodwa hawu ingabe uqala lokho ukhona ngiyacela Zodwa umfethu anganginciphisa ekuphuzeni mewukuthi wena awumbaleli izinto and i-relationship ihamba kahle angazenza futhi naye zonke lezi zinto othi ushoda ngazo mekuwukuthi yonke into ibalanced kwi-relationship so ukuze ubhuti ashintshe indlela enza ngayo izinto mhlampe nawe awubheke indlela okhuluma ngayo naye yabo awubheke indlela owenza ngayo izinto naye khona nizokwazi ukuthi nibambisane kwi-relationship nihambe nephambili and kudingeka uku-understand ukuthi umsebenzi enwenzayo awufani yena uyidrayivele Uber wena umuntu ohola ngosuku oluthile enyangeni yabo and umsebenzi awufani emgaqweni kuney'nsuku la umsebenzi uhamba kancane kuney'nsuku la umsebenzi oshesha khona so mewukuthi nisafuna le relationship isebenze ngicela nenze izinto ngendlela e-right kodwa ngiyakuzwa njengoba besekutshenile ukuthi mina ngathenga uvibrate omngaka yini nosize omngaka uzokhona ukuyokhulisa ipipi
ngoba phela I'm used to usayizwa ngempela. Manje sokumele ngikhulise ipipi mina. Itotolozi saliphiwa Ngijwayele unciphisa ini? Nginciphisa wena. Nginciphisa ini? Yake yancishiswa indalo. Yake yancishiswa indalo. Manje Yena wayimele ikhulise ke mina. itotolozi lakhe lelaliphiwa Wehluleka ulisebenzisa uNkulunkulu emphile liwulo size oluyena. Ngaze ngafuna izinsiza ezizomsiza wahluleka baba. Ngaze ngafuna izinsiza ezizokusiza ngani? Wathi ungiphathe ngestress. Angani ngize ngasiza ngafunela abasizi. Owakuqala nje ukuthi beke omunye umuntu wesilisa ebezobonga ukuthi yena unemama elikhona ukumprovide ngakho konke. Lingamfebeli lihambe liyothenga izinsiza. Ngiplaka lento ngiyinqenqele empedeni ingiservice ngisikwithe kube mnandi ngilani ubuye wena mangizolokho hayi awumazi nesikwetha wena baba angimazi asikwetha mina usikwethisa yona ama vibrate wena qala ukuthi uyakwazi kona ukusikwetha ukuthi yini angazi kwakhona lento ozenza abelungu angizazi ingakho nje ungakazi ungenza ingakho ungakazi ungenza ngikhombisa ungahloniphi uyangihlaza ngizovela nje la ngabona ukuthi ekhaya bazothini ngawo futhi yini indoda ihlonishwa bazothini wena unendaba bazothini unendaba nabantu ukuthi bazothini uthini ngami mina engispenda kuwena ongangihloniphi onganginotice nokunginotice uthini ngami yo okay bafethu uthini ngami okay what next iyaqhubeka i-relationship yenu niyayilungisa izinto noma nizoqhubeka nilwe kanje bhuti wami siyayilungisa izinto on one condition uyokhulisa ipipi madoda ngizolikhulisa ipipi ngazela lapha ikhulisa ungabuze kumina wena bafawuna nkinga nokukhulisa itotolozi mina anginankinga kodwa ngikhulisa ngesintu manje ngiyakhulisa mina ipipi khona indlela zesintu ozaziyo zokukhulisa zikhona indlela zesintu khona umahlafuza ungambizi ngegama okay kushuthi uyavuma ubaba ukuthi uzokwenza lokho futhi ke ucela naye uyayicelela ukuthi ucela bandla uyayicelela izinto zihambe kahle kwi-relationship khona naye ezonciphisa uphuzo anginankinga bhuti wami ngiyakuvuma konke lokho anginankinga kodwa akaxolise kule amazwi awashilo yena wathi mina anginciphisa inkomo angazi noma indalo iyancishiswa yini indalo kodwa netotolozi la idalo nje kodwa wami uzolungisa ubudlelwane bami noSibusiso noma uzothatha iside likaSibusiso ngikulalela nobabili why kumele ngilalele oyedwa kumele akhulise lokumele anciphise angithi wena kushuthi kahle kahle manje sojwayela osize abakhulu so ufuna manje ku-affecteke nobafo ke bhuti wami usize ngiwujwayele we-vibrator umkhulu kunetotolozi angimina engathi akabe nepipi elincane kune-vibrator phela wena wathi banenkomo awuthi wena yebo wena wathi mina ngathi uyiba nenkomo enkulu manje njoba yenziwe yini le nkomo enkulu yenziwe i-vibrator bengize ngifaka o-vibrator ngoba kwenze njani awuthi usushilo ukuthi mina ngoba ngangekho endlini wena ufuna ukwehlisa hani manje abe yazehlisa kumina nami ngabe ngiyaxolela ngoba vele nami ngisakuthanda mina ngizehlise kwena mina ngizehlise kwena ngizosehlisa ngithi nami ngizosehlisa kwena yazi Sibusiso ngazi noma ngisakuthanda noma ngidlala ukuthi abafana siyanethwa manje bafethu kuyanetha eThekwini siyanicela sicela ukuthi sithi mengabe siyivala lento siyivale ngokuthi i-relationship yenu iyapi from now niyaqhubeka nokuthandana noma mhlambe niyabona ukuthi hayi ayikho into eniyenzayo siyaqhubeka bhuti wami uzongisiza nje ngokungikhulisela ipipi konke kuzohamba kahle niyaqhubeka baba hayi bafo ngizama ukwenza lokho sekushilo ngoba vele ngiyamthanda futhi komele ngiye lapha kumahlafuza ngokukhulisa ipipi njengoba ubona-ke embukeli bayavumelana ngokuthi le relationship iyaqhubeka futhi bayavumelana ngokuthi ubafo uzoya kwemuntu wakhe amthembile wesintu awumkhulisa itotolozi ngoba usisi ukhuliswe i-vibrator usefuna yena ukuthi-ke manje amhlabe ngetotolozi elikhulu ngokuthi nawe uney'nkinga ezisintu umjolo si-imelile njengamanje ithi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com otherwise uyazi ukuthi mengabe sesiyivala kumele siyivale ngenkonzo noma nomthandazo omkhulu woNkulunkulu wemjolo njengoba sekunetha nje eThekwini siyathandaza-ke le khaya bafethu sigebise namakhanda phasi uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele sesingawavula mengabe senze njalo yonke into yethu iyoqonda ikhanye ibe mhlophe ungakhohlwa igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu bukani ibhounce alikho ngiyiphathele bounce alikhona alikho angisabi lutho asihlangane kwi-episode elandelayo